Ngithanda ukubingelela ibandla likaJesu lasekuseni, abantwana bezulu, the chosen generation, the peculiar people, the unique people. I greet you in Jesus' name. Hallelujah. Abantwana basebukhosini, the kings and the princes of the Lord. Hallelujah. Ngiyabingelela abangcwele egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, owafa wavuka, yena le osihlangene naye namhlanje kule ndawo. Uthi lapho ababili noma abathathu bahlangane khona egameni lakhe, yena uzoba nabo. Nasemini namhlanje silana egameni lenkosi, sihlangane ngegama likaJesu. Amen. Ngakho-ke ngiyanibingelela ngaleli gama, egameni likaJesu. Sanibonani bangcwele. Anothitho makhelwane uthi, "Hello, hello, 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 hello." Mtshele ukuthi wenze kahle wafika nawe. Mtshele ukuthi wenze kahle wafika nawe. Your life will never be the same. Ah, mtshele ukuthi impilo yakhe sozifane. UNkulunkulu unecebo. You are here by the will of God and you are here by divine purpose and you are here by the appointment kanye noNkulunkulu. And I want to guarantee you, in case you are doubting, I want to tell you ukuthi impilo yakho sozifane. Ushilo MC ukuthi asikwazi ukuze size sebukhoneni bakhe bese sihlala sinjalo. Once you are in the presence of God, khona uNkulunkulu uyasuleka phezu kwakho. There is something, kuba nalento uPaul uyibiza ukuthi impartation. Uba the impartation, uNkulunkulu, ubuNkulunkulu bakhe buyasuka kuye nakuwe, ube nengxenye yobuNkulunkulu, in the name of Jesus. Hallelujah. So I'm saying you are in the presence of God. Somebody, if you believe it, shout amen. Sizofunda abantwana. I'm not gonna waste time. Let's go to the book of Mark chapter 11. Siyabonga bangcwele. Thank you so much. On Friday we had prayer outside here. It was cold. Bekubanda bangcwele ngendlela emangazayo. So I will plead with saints. I know siyafuna ukuba bahle bangcwele, mara sekuyi-winter. Let's try to dress warm. So far sengakabi nesakhiwo sinembobobobo, niyasibona nani bangcwele. But we trust God ukuthi ngesikhathi esifaneleko sizoba nesakhiwo esi-right. Amen. So just try to dress warm. Ungani nguNkulunkulu, angisho abanye bethu siyamlinga nje, sifuna ukuhamba ngamavesti, umoya ushaya, kuyabanda. Silinga. Mama, sifundele lana, uqale kuverse 20. Mark 11 verse 20. Or ufunda mama uverse 13 noverse 14, bese uya kuverse 20. Wabona umkhiwane ukude unamaqabunga, wasondela ethi mhlawumbe angathola utho kuwo. Esefikile kuwo akafumananga lutho, amaqabunga odwa, ngokuba kwakungesiso isikhathi samakhiwane. UJesu wakhuluma wathi kuwo, "Akungabe kusadla noyedwa isithelo kuwe kuze kube phakade." Abafundi bakhe bakuzwa lokho. Then bese uya kuverse 20, yes. Kusasa bedlula babona umkhiwane ubunile kusukela ezimpandeni. UPetru ekhumbula wathi kuye, "Rabi, bheka, umkhiwane uqalekisiwe, sorry, bheka, umkhiwane owuqalekisileyo ubunile." UJesu waphendula wathi kubo, "Kholwani nguNkulunkulu. Ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo oyakuthi kule ntaba, 'Ncuthuleka uphonseke olwandle.'" Engangabazi enhliziyweni yakhe, kepha ekholwa ukuthi lokho akushoyo kuyenzeka, uza kuba nakho. Jesus, amen. Amen. Khuleka mama, khuleka ima, khuleka ilizwi, khuleka. Baba, siyabonga izwi lakho, Nkosi elihle Jehova. Ingqondo zethu si-understand ukuthi ukhuluma ngani sokumlaleli. Baba, siyabonga izwi lakho linamandla, izwi lakho liyasibonga Jehova kulungileyo. Baba, sibongile namhlanje phakathi. Amen. And Jesus answering said unto them, verse 22, "Have faith in God." Ukhona, nikhona bangcwele? UJesu uyaphendula uthi bona ibani nokukholwa kuNkulunkulu. That's our subject for today. Ngizothi nasekuseni iba nokukholwa kuNkulunkulu. Have faith in God. Uthi John 14 verse 1, inhliziyo zenu zingakhathazeki, let not your heart be troubled. Uthi Jesu, "Believe in me and also believe in God." Uthi kholwani kimi bese nikholwe nami uBaba. Uthi ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi, but ukhuluma namaka uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. UJesu uthi bangcwele kuseni, uthi inhliziyo zenu mazingenzeni? Mazingakhathazeki. Go space. Inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Uthi uJesu kholwa kimi, nikholwe nanguBaba, ngokuba ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Nikhona bangcwele? Angazi ngifike kanjani lapho. Thank you, Holy Spirit. Uthi ngokuba ekhaya likaBaba kunani? Bengisho nje lengithi ngathi kulo who's believing God for a house, ngithi kuwe ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. You will have that house you are desiring to have. Ngathi abanye benu ngathi seniyawu-enjoy umchasho, sowukhohlwe nokuthi konje ufuna umuzi ngendlela kumnandi ngayo emcashweni. But I've come to remind you ukuthi kahle kahle wena awudalelwanga ukuhlala emcashweni forever. Ngizothi kuwena in heaven ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Lithi iBhayibheli, makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusise ngazo zonke izibusiso in heavenly places. Blessed be the Lord, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places. In heavenly places, emazulwini wena you are blessed, emazulwini wena unayo yonke into. Njengoba ngisho ngithi nendlu yakho ikhona. Manje umkhuleko uthi mayenzeke intando yakho emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini. Intando kaNkulunkulu ezulwini already seyenzakele ngawe. Is a matter of wena biza izinto zakho zehle from ezulwini zibonakaliswe nasemhlabeni. Angazi ngithi kunalo, angazi ngifuna uphinda futhi, angazi ake ngikhulume nabo bonke. Ngithi lendlu leyo okholwa uNkulunkulu ngiyo. Bengithi kuwe ngikhumbuze ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. And kulezi zindlu eziningi esikhona enye yazo eyakho. And then in English ibeka kamnandi ithi, "My Father's house there are many mansions," not just even a house but mansion. A mansion ile ndlu eyakhiwe entabeni musine. Nalaba bengafuni ukuyibona bayibona ngenkani. Hayi, aningizwa bangcwele. Ngithi nalaba bengafuni ukuyibona benzani? Bayibona ngenkani. It's a mansion, iyakheke entabeni ku view e right. So in heavenly places, ezulwini wena unakho konke. Is to believe God ukuthi izinto zakho zasezulwini azehlisele emhlabeni. Mamela, mameleni bangcwele, intshumayelo ithi have faith in God. Uthi lapha kuMalakhaya uthi nikelani okweshumi neminikelo. Uthi ningilinge nibone na ukuthi angiyakuvula ngefesiteri wezulu. Bese nginithululele izibusiso. Meaning ukuthi izinto zakho ezulwini zikhona, sezikhona already, zidinga umuntu onokukholwa ukuthi akholwe uNkulunkulu, ngoba some of the way, enye yendlela yokuvula izinto zakho kunikela. I know niyayisaba lento engikhuluma ngoba already abafundisi abaningi bayayimanipulate lento engikhulumayo, bayan-abuse, basebenzisa nezinto eziningi ngokuthi uzothatha izinto zakho, khipha R1,000 nanani. I'm not gonna say that. Ngizothi kuya ngenhliziyo yakho. Sometimes kubiza ukuthi kuya ngenhliziyo yakho ngamandla onawo. Oh yes. Uthatha umnikelo, uthi, "Baba, ngiyazivulela izinto zami." Amen. Ngoba uthi ngilinge ngeminikelo nangweshumi, ubone nakuthi angiya kuvula amafesitero wezulu. Mina ukuthi khona izinto zethu ezikhona ezulwini zidinga ukuthi wena unikele, bese uNkulunkulu uvula iminyango, bese uyazichithela kuwe nalendlu yakho le ngikhuluma ngayo. Ubani lo wendlu kanje? Ubani lo kuhlupha ngendaba yendlu? But ngithi iyeza indlu yakho ngegama likaJesu. Just one day, noma ngamandla wakho ufuna ukukwenza, angeke simoshe ama-envelope. Ngamandla wakho okhona ngawo, kwelinye ilanga, noma ngabe yile Sunday noma yiphi, uvele uthathe umnikelo special. Amen. Mina ungasitsheli ukuthi, "Pastor," ungabhali ukuthi makube yikunuthu la hawu lemorena. Amen. Ngoba ezinye izinto, bangcwele, sizenza, lithi iBhayibheli, okwenza ukufihlakaleni uNkulunkulu uyakubusisa openly. Kunezinye izinto akufanele ubukise mawuzenza, especially ezakaNkulunkulu. Akufuni nokuthi ukhulume too much. Azinikeze i-2000, ungaboni bakha ama-toilet kanje, i-2000 yami. Awume kancane ukhuluma kakhulu, ikhiphe leyo 2000 noma 1000 or 20 rand, 10 rand, asinankinga as long as uyikhipha ngokholwa. Oh yes. Usithulele. Amen. Uthi uNkulunkulu, ekhaya likababa kunezindlu eziningi, ngiyayifuna indlu yami, Nkosi. Amen. Uthe masinikela siyavula amafesitela ezulu, bese wena usichithela ibusiso. Amen. Usichithela konke okwethu. Amen. Then you give believing God. And I know baningi yenziwa lento, siyayibona nasema TV nanani, abanye bethu basenzisa yona ngendlela e-wrong. But mina ngithi follow your heart and then kube likunuthu lakho. Don't expose yourself, funda ukwenza izinto ngokufihlakala. Amen. Umkhiwane uKristu uthi makafika kuwona, u-expecta ukuthola ama-fruits out of this fruit tree, and it was so green and beautiful, but unfortunately bekunganalutho. Hey Nkosi. UJesu ba disappointed. IBhayibheli lize lisho futhi lithi ngokuba kwakungasiyisikhathi sakhona. Liyakushaya iBhayibheli malisho njalo, ngoba why will Jesus expect ukudla ama fruits emkhiwaneni kungasisikhathi sama fruits? But uJesu, into eyenze ukuthi agcine aqalekisa lesihlahla is because si green, sibonakala njengesihlahla esinawo amamkhiwane, only to find out siyakhohlisa. Yiyo lento ukuthi as much as bekungasisikhathi somkhiwane, but the fact there ukuthi si green, you can't be green yet there's nothing in you. UJesu uhlupha yilo ukuthi how can you deceive me? You look as if uneyithelo, mangifika kuwazikho, but mangibheka from a distance ubonakala njengomzalwane, mangifika eduze ngithola ukuthi awusimzalwane. Mangibona from a distance ubonakala ngathi uyingcwele, but mangisondela kuwe abukho ubungcwele. Mawumude ubonakala njengomuntu olungile, mawu-Facebook ubonakala njengomuntu olungile, but masisondela kuwe sithola ukuthi akukho ukulunga. Ucasulwa yiloko nje, as much as bekungasisikhathi, but the fact ukuthi isihlahla besi-green si-indicatisa ukuthi there is something. Amen. Nikhona, bangcwele? Amen. Then Jesus uthi kisona, uthi mangabi muntu osazodla kuwena. Yini yenza ukuthi lesihlahla siqalise? Because siyamkho bangcwele. Amen. You need to be real when it comes to Jesus. You need to be you when it comes to Jesus. uNkulunkulu, he's not looking for perfect people, but he's looking for people who are honest, abathi noma banobuthakathaka athi, "Nkosi, mina vele nginje, nginobuthakathaka." Hayi, uma uyislave shem, Nkosi yami, noma abaqeda bathi amen, manje sengiyasivula islave sami, ngiyaqhubeka nenkonzo yami, ubuthakathaka bami, Nkosi. Ube honest with God. Amen. And when you are honest with God, God will love you noma usibheka islave. God will bless you noma ubheka islave. Amen. Ngiyazi abanye bathi, "Ha, umfundisi kanjani?" Yes, uzokubless uNkulunkulu unjalo. Ngoba kwesinye isikhathi uNkulunkulu akamelanga ukuthi sibe bongcwele ngcwele before angasibusisa. Can you believe it? If God were to wait until all of us we are perfect before he can bless us, besiyosithola nini imbusiso? Ngoba namanje ngihleli la, ngisime la, akekho noyedwa lapha phakathi kwethu perfect. Then kusho khona ukuthi none of us will ever receive anything from God if silindele ukuthi uNkulunkulu uyakusibusisa mhla yabona the new hall, yazi, ngcwele, ngcwele, ngcwele. Yingakho thina sithi asikho ngcwele ngamandla ethu, kepha singcwele ngenxa yokuthi sikholwa yilo ongcwele. Ubungcwele bakhe kuba bungcwele bethu. Number 2, asilunganga ngoba silungile, silunge ngoba sikholwa ukulunga kukaNkulunkulu. Bese ngoba sisemlungeni kwaNkulunkulu, uNkulunkulu bese nathi uyasenza abalungileko. But iqinisweni ukuthi asilunganga. IzUColossians uthini lapha uJesu? Uthi sifihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu. Sifihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu. Kahle kahle thina sifihliwe, thina sikhohlakele, thina sibabi, but sifihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu. USathane bakasibheka, ubona uJesu, akaboni thina. But uNkulunkulu mangasuka, the real you will come out. Hey, ngithi uNkulunkulu mangasuka, the real justice will come out. Bese sithi umusa, asifuni nokuqhosha, asifuni ukusigabela sisenze ngathi thina nesibona abanye badakwa, abanye bafeba, bese sizenza ngcono kunabo. No, masibona abanye benza lokho, no, sithi umusa. Kahle kahle nami ngingayenza lento abayenzayo. Aningizwa, bangcwele? Umusa. Bese sizithola asijaja abantu. Masibona abantu sithi, "Inkosi, balomusa," ngathi naye ungamfihla njengoba nabo ngifihlile. Sifihliwe. Hey, sifihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu, sifihliwe. Sathane bathi uyasimangalela, akakwazi ukusithola ngenxa yokuthi sifihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu. Ingakho ungasuki kuKristu. If any man be in Christ, uma umuntu ekuKristu, uyisidalwa esitsha. Bheka, okudala kudluliwe, konke kusha. Indaba, be in Christ, iba kuKristu, uzokwazi ukufihlakala, uzokwazi ukuhlala kuNkulunkulu. Fihle uNkulunkulu, afihle nabantu nobuthakathaka, afihle nabo konke. Hayi ukuthi usofikile, awufikanga, uyazazi nawe ukuthi futhi awukho ingcwele, but indaba kuKristu, uyafihleka. Bangcwele, asikwazi ukungena ezulwini ngokulunga kwethu. Lithi iBhayibheli, we are the righteousness of God. Singukulunga kukaNkulunkulu, asikukulunga kwethu. We are the righteousness of God. Singena ezulwini ngokulunga kwaNkulunkulu, asingena ezulwini ngoba thina silungile. Singena ezulwini ngokulunga kwaNkulunkulu. Yamukela ukulunga kwaNkulunkulu, nawe ube ngolungileko kaNkulunkulu ngoKristu, noJesu Kristu. Angazi nehlule kuyibamba namhlanje, ngisazi ngeke mangcwele ngizoyichaza njani. Ngiyazama ukuthaya. Manje uJesu, the following day, bayadlula-ke la endleleni, bathola lo mkhiwane. When they went, bahlala nalo mkhiwane, Jesu wakhuluma nawe, wawubona ugreen, wasondela, wathola ukuthi awunalutho, uthi kungasabi nomuntu odlayo kuwe. Then badlula, baye babhizi into ababhizi ngayo, bayabuya. Nababuya le following day, lithi iBhayibheli uPeter wase uyakhumbula. Tshela makhelwane, "Remember not to forget." Hayi phela bangcwele, isilungu phela isho, remember not to forget the words of Jesus. UJesu makakhuluma, kufuneka abantu abazommamela bezwe, banothise ukuthi ukhulumile uJesu. Lakini uPeter umuzwe enough uJesu makathi kuwe, mangasabi nomuntu odlayo kuwe. Izwi langena kuPeter, lambamba. Bathe besababuya badlula, lithi iBhayibheli uNkulunkulu akakhumbuza into ongayizwanga, ukhumbuza into oyizwile. Nalaba abafundayo, ngicela ukuqela, yekela lento yakhona umzalwane uhambe uyobhala uthi by faith uyophasa. Awunenyani, siyafunda. Bese uMoya oNgcwele mawufika ku-exam room ukhumbuza lento oyifundile. Mawungafundanga. Iphepha lizabonisa ama-yini, ama-flying whatsoever. Hey, kuzaba mnyama kusemini. Uscratch ihloko, uscratch ihloko, ubheka kumakhelwane, kudlalwe namakhelwane, bayaflowa, bayaphendula. Uthi ubheka ngapha, nalo uyaflow, uyaphendula, uyaphendula, bathi wonke umuntu ubhizi ubheka indaba zakhe. Wena wedwa nje uxakekile ngoba ungumzalwane, mara awufuni ukuba nokukholwa okunomsebenzi. Ukukholwa ngaphandle komsebenzi kufile. Faith without works, it is dead. You may believe God, but act upon what you believe God for. Act. Iba nemisebenzi yokukholwa. Now you believe God to pass the exam. Funda. Ungalosuku nge-faith no, funda. Then nofika lapho phakathi umthembe uMoya ukuthi Moya ngcono, njengoba last night bengibusy ngistudyisha. Bangcwele, I'm saying this from experience. Umfundisi ongabalekanga isikolo, bangcwele, ngizamile ngomusa kaNkulunkulu. And one of the ways, I don't know, last I've been busy. Ngiyasaba ukukhuluma sometimes ngoba abanye babona ngathi nokukhuluma uyaxhoba. Ngizothi ngisho ngikhulume, ngiba nenkinga yokukhuluma ngalezi zinto ngoba angifuni ukubonakala njengomuntu ngathi hey, nangokuqalile-ke manje uyasichomela, and leso sikhathi uzama ukukhuthaza intsha. I'm one person nala abantwana bami ngiyabacindezela, nangabona i-distinction ngiyawara, ngithi why ungatholi i-distinction? You have all the time. Ngiwathatha lamafoni, ngiyawafihla until you start, you get a distinction. Si into esicabanako nabo bundleleyo ngoba nginalento ukuthi expect high all the time, ukuthi uma uwa ungaweli kude, at least wele lana kubo B, now udlule i-A. And then I've practiced that. I mean, I've done a degree within 3 years lately in supply chain management. For 3 years, out of ama modules, I got 30 something. I'm like, okay, it's fine. I think I've got 20 something distinction out of them. Kuwo wonke lama modules. And I'm not saying that I'm drinking ukuthi all I know ukuthi mangifunda uMoya Ngcwele ngimfuna la. Angikwazi ukuthi ngiyofunda uMoya Ngcwele ngekho. Ngimfuna la Moya Ngcwele, Moya Ngcwele. Ngithembe wena. Mina ngokwami angizithembi. Ngingafika ku-exam room bese kuba mnyama. But mangithembe wena, noma sekumnyama wena uyakwazi ukukhanyisa. Aningizwa, bangcwele? Mangithembe wena, makumnyama wena uyakwazi ukwenzani? Ukukhanyisa. So never rely on yourself. Don't ever even think ukuthi wena uhlakaniphile, udepende ekuhlakanipheni kwakho. No, trust the Holy Spirit. Trust God. Have faith in God. Don't have faith in yourself. I know izwe namhlanje kunenkulumo ama motivation amnandi. Believe in yourself, have faith nana in yourself. Alikho ivesi elisikhuthaza ukuthi sikholwe yithi. Kusawunda kamnandi. Believe in yourself, you can do it. IBhayibheli alisifundisi ukuthi we should believe in ourselves. Why? Because nathi kwesinye isikhathi siyazicaba ngokwethu. How can you trust yourself? I know myself, ngiyazazi ubuthakathaka bami. Sometimes uhambe nge-confidence utshela ukuthi ngiyayazi into, so mafika lapho uqake ngubona usuyikhohliwe, awuyazi. That's how we are. Amen. You can't believe in yourself. Amen. Believe in God. Oh, Why? Because with him there's no shadow of changing. Akaguquki, umile unjalo, uthembekile, unguye onguye, uyathembakala. That's why we trust in him. Trust in God. Have faith in God. UJesu, uPeter uyakhumbula ukuthi inkosi ukhulume nalomuthi, lo muthi womile. UJesu uyambheka. Ngoba uPeter sekane interest ukuthi kanjani. uJesu uthi, and Jesus answering them, he said, "Have faith in God." Then uyaqhubeka uJesu uthi mawunokholwa kuNkulunkulu uyakuthi kule ntaba, ntaba, suka ulwele elwandle. Bese ithi uthi uyakuthi kule ntaba, suka uwele olwandle, uthi bese konke okushoko uyakuba nakho. Konke kwenzani okushoko ngomlomo wakho, konke okukhuluma ngomlomo wakho uyakuba nakho. And ingakho abanye bethu, we never even speak anything positive about ourselves. Hence no wonder sihlala siku-negative. Impilo zethu zihlala zi amina vele ngiyahluleka, amina vele ngeke ngikhone. Uhamba usukhuluma kanjalo ukuthi mina ngiyahluleka, mina ngeke ngikhona, vele ngeke ukhone, vele wena uzohluleka ngoba nawe nje you don't see anything good out of yourself. How do you expect us to see something good in you if wena ngokwakho nje awuyiboni anything good out of yourself? But when you have faith in God, when you have faith in God, athule nani verse mama before ngikhulume. Funda ku-Luke chapter 18 verse 27. Point number 1, nama point ayi-7 mara ngeke ngiwacede isikhathi sami sizabona uNkulunkulu ngabe uyafuna ngishumayele next week ngizashumayela. Luke ngakhi 1827. Kepha wathi okungenzeki kubantu kungenzeka kuNkulunkulu. Amen. Ibambe lapho ungasayi lutho. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kubani? Reason number 1 why you must have faith in God is because okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. What is impossible with men, it is possible with God. Hence ekuseni I've come to challenge you, Church of God. Have faith in God. Reason number one, because with God all things are possible. UNkulunkulu wethu akahluleki. That's why we need to have faith in him. Ngoba yena akahluleki. Bangahluleka abantu, nawe ngokwakho ungahluleka, but yena akahluleki. Hence we must have faith in God. Okungenzeka ebantwini. Lokho kuhlula abantu. Lokho kuhlula abodokotela. Lokho kuhlula ngisho nawe qobo lwakho. Lokho kuhlula umndeni wakho, lokho kuhlula abangani bakho. uNkulunkulu akukuhluli. Okungenzeka ebantwini kuyenzeka kuNkulunkulu. Sibandla elikholwa uNkulunkulu. Kunevesi engiyithandayo la, angazi liyafika. Uthi uDavida, I will not fear what man can do, for my hope is in the Lord. Uthi angiyokusaba lokho umuntu angakwenza ngenxa yokuthi ithemba lami likuNkulunkulu. Awufunde le verse mana sifunde Psalms 118 verse somewhere, I don't know where. Senzela sesinikela abanye uphako abazohamba nabo kule viki. Cela ningisize abalitholile bangitshele ukuthi likuphi. Psalms 118. Nimtholile bancane. Hawu Jesu. Uverse bani? Uverse 6, yes. Siyabonga, man of God. 118 verse 6. Fundele mama. UJehova ungakimi, angiyikwesaba umuntu, angengenzani na? Jehova ungakuphi? God is on my side. The creator of heaven and earth. The Tetragrammaton God. uNkulunkulu uElohim, uNkulunkulu wamandla wonke. He is on my side. Angiye kusaba umuntu angangenza yini? Umuntu uzakwenzani? Athi Paulo, if God be for us, who can be against us? Amen. If God be for you, ngubani uma uNkulunkulu engekithi, ngubani ongamelana nathi? So when you have faith in God, you are allowing God to be on your side. Uthi yonke into uma uyenza ngenxa yokuthi uyakholwa uNkulunkulu, uNkulunkulu is always on your side. Uthi uma uhamba wenza konke, God is on your side. Ngimuzwa kahle uDavida makathi noma ngihamba ethunzini logodi lokufa angiyokusaba ngokuba wena you are on my side, ngokuba wena unami. Mina ngithi akukho la ngihamba khona ngizithola ngihamba ngedwa. Uhamba nami uNkulunkulu. Mangena enkingeni ungena nami, mangena enkolodweni ungena nami. Uma ngene nawe, there's no way ukuthi uzofela lapho, uzophuma. Ngithi uzophuma ngegama likaJesu, ngoba yena unawe. Kuthi angiyokusaba, the Lord is on my side. Have faith in God. Believe that he's on your side. Don't lose the side of the Lord. Hlala on the side of the Lord. Kholwa ukuthi he's on your side. He's always on your side. Noma isimo singafavor, noma bangafuni, but God is on your side. The bazakhuluma kepha yikho into abazoyenza. Why? Because God is on your side. God is on your side. Uma uJehova ayine angakithi, ngubani ongamelana nathi? So when you have faith in God, God takes your side. Kuba nendaba la when you are in a situation, ubona ukuthi wonke umuntu akekho sesayidini lakho, ubona ukuthi azina nje wonke umuntu akayifuni lento, akekho umuntu osesayidini lakho. But when you have faith in God, God always take your side. Uzothola ufakaza njengoDavid uthi, "The Lord is on my side. The Lord is on my side. The Lord is on my side." Amen. So when you have faith in God, God will be on your side in every situation. Amen. Number two, when you have faith in God, you are partnering with God. Uba yipartner noNkulunkulu. Uthi uPaul makhuluma ngoNkulunkulu, uthi singabasebenzi kanye noNkulunkulu. Yonke into esiyenzayo, when you have faith in God, you are partnering with God. Yonke into oyenzayo awuyenzi wedwa, uyenza kanye noNkulunkulu. Amen. Usebenza kanye noNkulunkulu. So siyibandla nawe empilweni yakho personal, I don't know what is it you are busy, mhlawumbe uzama ukwakha or uya usemshadweni or kwenzekalani, uzama uqala ibhizinisi, have faith in God. Amen. Ungaliqali ibhizinisi ngenxa yokuthi mina vele ngiyazazi, ngiclever, ngizoqala, ngizobatshengisa ukuthi lenziwa njani ibhizinisi. No, don't trust yourself, trust God. Oh yes. Ungayenzi into uyenza ngengqondo ukuthi uyazithemba wena. Nababuza ukuthi manje lento into sona suyashoda, yenza kanjani? No, I trust in God. I trust in God. Ngihlala ngikhuluma la ngithi siyokwakha. Last ngitshele ukuthi balance yesonto imali iphelile, seke ngayisho i-toilet manje. Bese kusele 100 and something. Sengasho ke, ngiyasho ngisho ngamabomu, ngifuna ukuthi nengabe mhlawumbe bakuthulile uyobatshela ke ukuthi abanayo nemali, yes, habo batshela. Yes, imali asinayo mamkhasho, but we have faith in God. Amen. Asinamali, but we have faith in God. Hallelujah. And siyibandla, njengoba singanamali, sinokukholwa kuNkulunkulu, siyazi ukuthi sizokwakha kule ndawo. And lokho kholo esinawo siyibandla, ngifuna nawe ube nako for impilo yakho. Amen. Uthi uma uhamba, uthi noma imali ingekho, mhlawumbe ufuna ukwenza license, mara imali ayikho. Sometimes yazi udlalela kule nto oyifunayo. Uthi imali ingekho nje, mara uhamba wenza ama-quotation. Mamkazi. Amen. Hamba ema-grand school, malini ama-lesson, hamba njani? Awunasho ngisho nesente leso sikhathi. Amen. Dlalela le nto yakho oyifunayo, ungabi kude nayo, akusho uyayifuna le nto, ungabi too far from it. Amen. Utshengisa ukukholwa, wenza ama-quotation. Ufuna ukuya e-university, cala ngena ku-internet, uyekele usoloko ubhizi ngama-status wabantu. Ngena namadatha, ngena lapha, ngena ko-UJ, ngene ko-UNISA, ucheck ukuthi yenziwa kanjani le nto. Leso sikhathi awunamandla, mara unalento ukuthi inkosi inayo le nhliziyo. Amen. Nginayo le nhliziyo Nkosi, but anginawo amandla, nemali anginayo, but inhliziyo nginayo, ngiyafisa nami Nkosi. And ubonisa ukuthi uyafisa, udlalela kulezo, ngoba akusizo yonke ukuthi kimi ngifuna ukuya esikoleni nanani, mara nakayiwazi angathumeli application. Hey, ngifuna ibhazari, nakayiwazi angathumeli application yebhazari. Really, uyayifuna ibhazari? Are you serious? So really Amen. ufuna ibhazari wena, nakayiwazi sengaka-apply mara. Hey, Nkosi. Awuyifuni ibhazari wena, you are not hungry for it, awuyilandelanga. Ubona omunye othola ibhazari wamhalela, all of a sudden usuyayifuna nawe. Mara uma ulambile ngempela, awunasikhathi sokumosha amadatha, soloku ubhizi ama-status nanani konke lokhu ku-Facebook day and night, semini sebusuku. Yekela thina siqedile ufunda, yekela thina lapho. Amen. Amen. Mara thina siyashumayela anyway, nongabheka ama-post am Facebook, ayothola izinto eziyalele, uzothola kuney'tshumayelo nani nani. So when you wanna follow my Facebook, uJustice Donald, you uyofika lapho uthole kuney'tshumayelo mavesi. You get what I'm saying? So all I'm saying, bangcwele, when you have faith in God, what is impossible with man, it is possible. Oh yes. Okungenzeki ebantwini kuzokwenzeka kuwe. ULuke 1:37 uthi, with God all things are possible. Luke 1:37, with God all things, uthi not some of the things, uthi ngoNkulunkulu konke kuyakhonakala. Amen. Ngabe usitshela ukuthi wena ngeke usashada. Hey, have faith in God. Amen. When you have faith in God, nalezi zinto bozitshela ukuthi angeke senzeke, uNkulunkulu umthola zenza. Amen. When you have faith in God. Amen. Have faith in God. Mamezwi kaJesu lawo, bangcwele. Ukhuluma nabafundi bakho, uthi kubona lo mkhiwana womile ngenxa yokuthi mina I have faith in God. So nabe nifuna ukwenza lento engiyenzayo, nani bani nokukholwa kuNkulunkulu. Amen. Ngoba manikholwa kuNkulunkulu, okungenzeka ebantwini, okungenzeki wena onganawo amandla okwenza, kuyaqala kuyenzeka. Amen. Let's do the last point. Ngithe the first point, have faith in God because all things are possible with God. Sengivala, isikhathi sesiphelile, 10 to 12, 12 o'clock siyavala. Amen. Number ithi ngithathe le. Funda mama uMalachi chapter 3 verse 6. Malachi chapter 3. Point number 2, have faith in God because uNkulunkulu akashintshi. Amen. Ngokuba mina Jehova angiguquki, ngalokho nina madodana kaJakobe anicele. Amen. Uthi uNkulunkulu ukhuluma noIsrael la. Uthi ngokuba mina Jehova angiguquki. Yingakho nina madodana kaJakobe aniqedwe. Oh yes. Wayengaguquki uNkulunkulu, wathembisa uAbraham. UNkulunkulu ogcina izithembiso zakhe. So ngenxa yesithembiso uIsrael kwesinye isikhathi bekabheda la endleleni. But ngenxa yokuthi uNkulunkulu wamthembisa uAbraham, wathi Abraham ngizokwenza ubaba wezizwe. Masefika la bamkwatise khona abantwana bama-Israyeli, kufanele ukuthi aqede ababulali. Makakhumbula isithembiso sakhe asenza ku-Abraham, siyambamba, siyambopha. Amen. Athi, you know what, bengithi ngiyakubulala mnta, ngiyaqeda ngani, but ngenxa yokuthi ngenza isithembiso ku-Abraham, ngathi ngizomenza abe ubaba wezizwe, ngiyakubona nibhedile, and ngenxa yokubhede ngayo umvuzo wesolo kufa, befanele kube ngiyanibulala manje mina, but ngiboshwa, ngibanjwa isithembiso. Amen. Into engenza ukuthi ngibe uNkulunkulu ongashintshiyo is because ngenza isithembiso noAbraham. Amen. Uthi ingakho nina bantwana baJakobe ningaqedwa, ingakho ningabhubhi, because I have made a covenant, I have made a promise, I have made a contract and an agreement no-Abraham ukuthi wena Abraham uyokuba baba wezizwe, njengoba ubona inkanyezi igcwele umhlaba wonke, yabantwana bakho bogcwala umhlaba wonke, njengoba uthatha isanti ukuthi uyayibala ungakwazi ukuyibala, that's how it's gonna be, abantwana bakho bayoba baningi yokuhluleka nokubabala. Amen. So labazukulu laba bakaJakobe befika la uNkulunkulu bamhlala la entabeni, afile ukuthi azi angisabafuni khona la. Akhuluma noMoses, athi kuye Moses enhle legama, uthi uMoses ngendlela abone ngayo, ngiyabaqeda namhlanje, sengithatha wena Moses, sengikwenza wena ube mkhulu Moses. Do you know Moses wathi no, bese zizwe zothi izizwe zizothi ukhiphe abantwana bakhe eGibhithe wazobabulalela ehlane. Kanti uNkulunkulu onjani? Kanti bobakhiphela ukuzobabulala? Izizwe zohleka, but uNkulunkulu bekasekalana ngabe uzokuthi, you know what, the covenant, uthi uMoses uyamkhumbuza ukuthi you made a covenant with Abraham, why sofuna ukushintsha manje uthi sengenza wena Moses ube ubaba wezizwe? Bangcwele, have faith in God. Why? Because akatshintshi uNkulunkulu. Uma akathembisile, uthembisile. Uyama kuma promises wakhe, uyama ezimisweni zakhe, uyama ngaloko kushile. Reason number two why you must have faith in God, because He's a God ongashintshiyo. Amen. Bangaka abantu abathembile empilweni, bakuthembisa, mana nobuya kibo wathola bashintshile. Omunye aza kutshela ukuthi, "Hayi, awuzwanga kahle." Wabuza umuntu akhulume nawe, akwenza isithembiso, mase kufanele asigcwalise isithembiso, athi, "Hayi man, I think wena umisinterprete inkulumo yethu, angishongo njalo." Sinoma ushilo wathi end of nangibuya kuwe ngizoba mnandi. Manje ngibuyile end of, ngizolanda impahla yami. No, bengasho end of le ye-25, bengisho le yange-30. But mara unohola nge-25 nje, uma ukhuluma nge-30, why uthi i-30? Umuntu, bangcwele, uyathembisa. Umuntu uyathembisa. Once wayithola into ayifunayo, uyaceda ngesithembiso sakhe. Amen. Anizwa? Umuntu uyathembisa. Once wayithola into ayifunayo, uyakhohlwa ngesithembiso sakhe. But lithi iBhayibheli, have faith in God. Why? Akashintshi. Ngisho nezinyanga, ungayihamba inyanga, nazo ziyashintsha. Bakunikeze ne, bakutshele ukuthi nawo umuthi wenze so na so. Uthathe umuthi uyokwenza so ngendlela abatshele ngayo. Bese awusebenzi. Na ubuya uzomtshela ukuthi, "Hey, ngenzile konke," uzofuna ukufuna, No, khona la wenze khona mistake. Lo muthi ngiyawazi uyasebenza." Because akafuni u-admit ukuthi yazi ne-prescription yakhe this time i-wrong. But ukuthi avume ukuthi u-wrong, rana uyohlola wena, uzagcina sakubuza ukuthi yini usigezile izandla, sokubuza yonke lento zange utshelwe nayo. Hayi, indaba, inkinga ukuthi wena zange uyilandele kahle lento. Ngithe le nento nofanele uma ukhuluma naye kube sebusuku, hayi emini, wena ukhulume emini. So amaqhinga nje ukuthi umuntu akafuni admit ukuthi into yakhe ayisebenzi. But sikholwa uNkulunkulu, izinto zakhe ziyasebenza. Sikholwa uNkulunkulu onendlebe futhi uyezwa, onamehlo futhi uyabona, uNkulunkulu ophilayo. Uthi uHebrew chapter 13 ukuthi Jesus yesterday, the same yesterday, today and forevermore. Hebrews chapter 13 verse 6 uthi uJesu izolo namhlanje, he's the same today, yesterday and forever. He's the same, akashintshi uNkulunkulu lesimkhonzayo. Ekuseni, bandla lenkosi, trust God. Angazi ubhekane nani esimeni sakho, but trust God. Why? uNkulunkulu akashintsha, ngeke akuphoxe. uNkulunkulu wethu akusirobot, akabi yellow, akabi pink, nanani, akayellow, uyellow, uhleli lapha, ngeke umthole sasa ashintshile namamuthi. uNkulunkulu othembakele, he doesn't change. Lana kuMalakhaya la sifune khona, bekakhuluma nabapriest, abapriest bakhona. Lencwadi kaMalakhaya chapter 3 ikhuluma nabapristi, bila ikhuluma nebandla. Ngihlala ngisho kubafundisi, abafundisi abaningi abangithandi ngenxa yale verse, but it's fine, anginankinga, ngoba le verse kahle kahle lithi niyangirobha, nikhiphe i-tithes. Alikhulumi nebandla, likhuluma nabapriest. Bekubapriest ebebangakhiphi i-tithe of tithe. Ngifunde kahle ekhaya. So naye ngathi uNkulunkulu niyangirobha, ukhuluma nabafundisi abarobha uNkulunkulu, hayi bandla. Engathi inkinga yebandla ekhulunywa lapha. Ngiyazi siyalivula la esontweni, sisho lokusikushoyo, but kwelinye izinto fanele sifunde silandelele, bangcwele, ukuthi kahle kahle kukhulunywa nobani, isikhathi bani, kanjani, bekenzeni kuze kukhulunywe kanjalo. And uma ngisho njalo, angisho ukuthi na singanikeli, bangcwele. Ukunikela kuneyibusiso, nekukhipha kweshumi kuneyibusiso. Kweshumi, but ungakhiphi ngenhliziyo ebuhlungu, khiphe ujabulile. I will say, in fact, nanhliziyo yakho ibuhlungu, ufila ngathi siyakurobha nana, ungayikhiphi leyo nyanga, iyekele. Khiphe the day uright, ukhululekile, ngoba uNkulunkulu itithe isebenzela abantu abayikhiphe bathanda, hayi bayikhiphe bacindezelekile, bathi upastor uzothi angeke angcwabele ngenxa yokuthi angikhipha ngitithe. Ingakho asibhala amagama la esontweni. Ngifuna ukubona igama lomuntu envelopini afuna ukusirobha ngama-tithe. Angeke usirobha, sirobhe thina, sisebenzela uNkulunkulu, sisebenzela izinto. Masikusizile, sikusize ngoba uNkulunkulu usibekile ukuthi sikusize. Oh, yes. Not ngoba ukuthi uyathayitha noma uthayitha. Awu, Nkosi yami. Sekusele nawo nabo ufuna ukuthayitha. But into engiyaziko mina, kunezibusiso ezinye eziphuma ngethayithi. Kunezinye eziphuma ngokunikela nabomakhelwane nandi bathelela impuphi sometimes uthi abantwana lababonile abana next uvele nje njengomama onesithunzi. Unothatha nje uthi unothenga lapha eShoprite, unoyithatha enye 5 kg uthi lena yabantwana base next door. Amen. Awungasithengisi futhi ungazitheli ebandleni, zenzele wena noNkulunkulu. Oh, yes. Uvele babone sebavele uthi awu mama, uthi yes ngilethele impuphu naye bantwana bami sithi ugogo wena ngekho ngiyabona ukuthi ngithwele kanzima. Amen. Fika ubanikeze abantwana bahle and come and ask me ukuthi uNkulunkulu angeke kwenze kahle. Lithi iBhayibheli umuntu onikelela abampofu uboleka uNkulunkulu. There's no way ungamboleka uNkulunkulu angayibuyisi into omboleke yona, ayibuyise futhi iphindaphindekile. Amen. Uthi onikela abampofu, he that gives to the poor, he lends to the Lord. Amen. Onikela kwabampofu uboleka uNkulunkulu, and ayikho into bayiboleka uNkulunkulu angeke ayibusise. Amen. Angeke ayibuyise. Makayibuyisa, ubuyisa kuphindaphindekile. Na uzobuza uthi amara Nkosi, bengisizela mina ke. Uthi yes, I saw your heart. Uthi usizile out of love. Kanti awazi ukuthi uboleka mina mnikazi wempilo. Awazi ukuthi uboleka mina Alpha and Omega, and ngikubonile. You are not trying ukubonisa ngabantwana babantu. You are doing it out of the sincerity of your heart. Amen. And God will bless you. Uyamangala emsebenzini uthola inhlanhla. Ubamangala ngapha ikhaya umshado nayo nenyalo kwenzekala ngakho uNkulunkulu anibuyisa kuba nefavor. Yonke into yakho nje noma ithi iyaphuka mara uNkulunkulu uyakwazi ukuyibamba. Ngoba kusho ukuthi nawe uphile uNkulunkulu uyobe nenkinga. Uyaba nazo inkinga but uNkulunkulu uba muhle uyabamba uyagcina. Uthi uwa uyavuka uba namandla uyaqhubeka impilo iyaqhubeka. Why? Ngoba usifundisile ukumlandela uNkulunkulu. Amen. Usifundisile ukumthemba uNkulunkulu even outside church. Outside the four corners of the church. This is not church. La size sizololana. Umsebenzi ule emakhaya, umsebenzi ule emsebenzini, umsebenzi ule komakhelwane. Insindiso ile komakhelwane bakayikho la. La sizololana bese manibuyele ekhaya nenze umsebenzi. Oh, yes. La awukho. La sonke siyapretenda sibani yabona hleli njani. Sonke la sibungqwele ngcwele. Sonke la nasithukani. Sonke la nasikwati, mara ekhaya kula ukwata khona. Ekhaya kula uthukana khona. So insindiso ikuphi? Ayikho la, ile ekhaya. Mina la ngizoniservice. Letha imoto kuservice, service siservice. Sithi buyela uyosebenza ekhaya. Buyela emsebenzini ubatshengise uNkulunkulu omkhulu. Buyela kumakhelwane ubaqolele noma bangadeserve. Baqolele abomakhelwane bakho. Uyamthusa mina umzalwane osindisiwe mara akhuluma nabomakhelwane. Ngiyazibuza ukuthi boyibona njani uNkulunkulu ngawe uma ungakwazi ukudlulisa le nto. Yes, babonile. Dlulisa ukuze babone uNkulunkulu. Bathi lo mama, lo sisi, yasi senza lokhu nalokhu but look. Ngenxa yokuthi ungumzalwane uyakholwa kuJesu. Namhlanje ekhaya kunomsebenzi uzile uyasiza nayo ngezi zitsha. Nayo uyaphutha lapha akanandaba udlulisile. Then people they see the love of God ngawe. Abantu bathi siyamfuna uNkulunkulu wakhe. Ukhonza pha siyamlandela nawe ufuna ukubuya la. Akhonza khona. Ngoba abanye bethu no one is following us ngoba bayasazi the real us. And nabasibheka bathi ha ngeke ngimlandele nje. Awulandeleki. Ngoba insindiso iphile esontweni mara waphuma esontweni ayikho insindiso. Nkosi yami, siza. Have faith in God because akashintshi. Sizogcina lapho bangcwele. Let's stand on our feet. God bless you. Thank you so much. God bless you. Shaya uNkulunkulu izandla ekuseni, shaya izandla zakho. Ah, Nkosi yami, lezo zandla zikhathele. Yenza ngabantu akajustice. Ngithe shaya uNkulunkulu izandla. Ake ushayele uNkulunkulu izandla. Yes. Thank you Jesus. Somebody say thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Have faith in God. Sikhuluma izinto eziyi-two. Why? Because with God all things are possible. Number two, sithe ngoba uNkulunkulu akashinshi. That's why we trust him. Akashintshi bangcwele. Unguye izolo, unguye namhlanje, unjalo nje. Kuyakwata wena ukwate uyishiya ibandla ushiya uNkulunkulu ukuze azobuye umthola njalo. Amen ukhona. I want you to pray ekuseni ngicela ukuthi ukhuleke. Just pray for yourself. Lord, help me to trust you. Help me to trust you. Angazi izimo okizo namhlanje kuseni. But all I know, when you trust God, God will interfere. UNkulunkulu uzongenelela nasesimeni sakho uma umthemba. Ufuna ukuthi umthembe nasekuseni uthi, "Nkosi, I have faith in you. Ngenelela esimeni sami. Ngenelela ekhayeni lami. Ngenelela, Nkosi. Mina amandla ngisanawo, Nkosi. But I trust you." Soza kujabhisa, soza kuphoqa. Uthembekile. Somebody begin to pray where you are standing. Just pray for yourself and your family and your life. Just pray for yourself. My house shall be a house of prayer. Ungalenzi iphutha lokuphuma enkonzweni ungazikhulekelanga. Pray, begin to pray where you are. Father, in the name of Jesus. Lord, I pray, help me to trust you. Help me to have faith in you. Egameni lika Jesu. Ebunzimeni bomhlaba, ey'lingweni zomhlaba, ekuhluphekeni, ekuguleni nakuko zonke izinto. Baba, ngisize ngithembe wena. Mangathemba abantu, izwi lakho lithi iqalekisile umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Kepha Nkosi, mina ngenze ngibe umuntu othemba wena. Baba, ngiyakuthemba nasekuseni. Ngipha amandla wokukuthemba. Ngipha amandla wokuthemba, Nkosi. Ngipha amandla wokukuthemba, Nkosi. Qinisa amadolo ami, qinisa inyawo zami. Help me to trust you, Lord. Impilo yami inzima, impilo yami iyangisinda. Akukho okulungayo, kepha ekuseni ngipha amandla, Nkosi, wokukuthemba ukuthi, Nkosi, kusengakapheli ngami. Akukho okungenzeki kuwe, Nkosi, konke kuyenzeka. What is impossible with man, it is possible with you. UnguNkulunkulu okwazi ukwenza konke. Usangenza nasempilweni yami. Usangengenzela nami, Nkosi. Ngenzele nami, Nkosi. Sebenza empilweni yami. Sebenza ekhayeni lami. Ngenelela, Nkosi. Ngenelela esimeni sami. Ngenelela, Nkosi. Ngenelela, Nkosi. In the name of Jesus. Nali ibandla lakho, Nkosi. Ngenelela ebandleni lakho. Sithemba wena, sibiza wena. Sikhonza wena, sithandaza wena. Oh God, zibonakalise ebandleni lakho, Msindisi wethu. Makhabo sethelebele. Yalabosika bosandala. Rabo sithelebele. Kuwo wonke ama-plans wempilo yami, wonke ama-plans wempilo yami, Nkosi, ngithemba wena. Wonke amaphupho ami, konke engikuphuphako nako konke engikufisayo, ngithemba wena, ngithemba wena, Jesu. Ngiyazi wena uzowaphumelelisa amaphupho ami, uzophumelelisa iy'fiso zami, uzophumelelisa amaphupho ami namahlelo ami egameni likaJesu. I commit everything into your hands. I commit my life into your hands. I commit everything to you, Jesus. I surrender all to you. I surrender all to you. I surrender all to you, Jesus. Kuwe, Baba, ngibheki themba kuwe, ye Baba, ngibheki themba kuwe, ye Baba. Wethembekile, Baba, uNkulunkulu ongashintshiyo. Kuwe, kuwe, Baba, ngibheka kuwe, Baba, ngibheki themba. Kuwe, Baba, ngibheki themba lami. In thee, O Lord, in Put my trust. Just sing it for the last time. Kuwe Baba, kuwe, kuwe Baba, ngibeke ithemba.